Ongitshele yini lento engiyizwayo. Ngizwa ngabantu ukuthi wena usogijima namantombazana agcoka okejana ubhlokhe uThandeka efonini. Uma kufonela uThandeka awuyibambi. Ku WhatsApp iprofile picture isaveli awusambhalela akakubhalela ithi kayi-1. Yini inkinga yakho? Usukhohliwe ukuthi ngibani umuntu bekawa avuka nawe. uThandeka bekaba nawe noma uperforma kumuphi umcimbi, bowuperforma emathaveni kungasikudala, kaPawulos, kaMagagule, Andeni ngisho nakamNambithe eGlenmore, bekakhona uThandeka. Was the first person ukuthi afike kulawo mathaveni azokusupporta. Abantu baziphuzela babhema bangakunaki usestage esakhiwe ngama-crate. But manje wena sowazi ukuthi ubhlokhe leyo ngane. Ungenwe yini la? Ungenwe yini? Hayi mwana, lento yenzayo ayikhombi inqondo. Because manje wena uhambile waya eGwalagwaleni for interview A1. So buya la Dondoni utshela ukuthi uyicelebrate wena vele so umuntu ongasahambi noThandeka, umuntu bekakusupporta. Ngisho imali yokwenza idemo eML wayithatha kubani? Wangitshela ukuthi uyinikwe uThandeka. No, lento uyenzile ayikho right. That one interview yaseGwalagwaleni ayikwenzi celebrate. Zolo lokhu nge-9 August boyoperforma eFeni kufike iPremier yaseMpumalanga. Bathi ungagibela estage so lanku kulindwe ama-artist abuya eJozi bathi ungavula istage. Wahlabela lapha bakuthanda abantu. Manje wena soyitshela vele ukuthi you've made it. Yindaba awuyilahli intombazane ebeyithanda ikusupporta ku-career yakho. Bantu bangakunaka, abantu bangathembelanga kuwe, abantu banganalo ithemba ukuthi wena uyoke uphumelele. Into ozongenzela yona namuhla before lishona, thenga izimbali eDonald Mall noma uphathise kusasa ekseni bantu abayemlomo noma abayenhlazatshe izimbali, uhambe uyohlala phasi ngedolo lapha kuThandeka uxolisa ngoba lento yenzayo i-wrong. Phuma emotweni yamfuthi. Oh, before ngikhohle, uyeka ukuzibizwa ngo-YG. Young God, uNkulunkulu akafuni ukuthi igama lakhe liphathwe ngeze.